Yeah, ngiyabona yabonakala. Ngabona ibhaka. Kwamnyama manje. Ithi yena wayitshelani ushaya phansi. Kanti akashaya ngikhanda straight ba. Uma ngiyaphansi wangilandelisa ngenye. La ehlombe. Iyona ke yangena la kuchele. Yangena la ehlombe yazo. Uspine. Uthi ngiyaphansi angithi angiboni kwenzakalani mina. Ngiye phansi hayi man kube mnyama manje. Emva kwama second ngiphapha. But into engwarisa uma ngiphaphama ngithi ngiyasukuma akusasukumi. Hayi man ngithi ngiyasukuma akusasukumi. Yini manje? Ngibamba inyawo angizwa lutho. Mangiphakamisa amehlo ngibheka inja bavu ngizokutshela ebengihamba nayo la iduze. Benja lebengihamba nayo ngitshela. Udubulile nayo rihleli nje. Udubulile. Ayifile. Na iparalyze nje. Oh. Siyasaza oganga mfethu awuvala iplaza. Uthi bese ushaya ihouse arrest iplaza bemlungu. Umlungu wakhona ngeinformation ngoba siqala phela. Asiveli siye. Bele sazi kuhlala abani, kugada abani, way out, way in. Uthi mase ushaya iplaza. Sibabambe abantu abakhona kahle eplazini. Singaki su4. Masibabamba labantu eplazini asibabambe sibabophe. Senze yonke into ekumele siyenze. Kanti i-information yethu ayikho correct. Ushukuthi lo muzi lo le plaza mawuzongena kune main room. Main room lenkulu la kuhlala khona baba khona nomama khona nezingane. Kunomnyango wangemuva, kunomnyango wangaphambili. Hayi sifike sibabambe sesibabambile. Sesibabophileke phansi manje. Yazi mfethu la sesizohamba khona nje. Kanti khona oyi1 ungazanga abantu. Ugogo. Magriza wakhona mfethu. So 4. Lethule kumele iphume manje. Izodunisisa imoto. Ukuthi sikhona ukulayisha lokho esitshontshayo. Selani manje okay. Uyazi arrest bafa. Akusukuthi uthatha imali kuphela. Uyathatha amakhatlari lezinto ezithathekayo, jewelry lezi Lulu TV in. Yazi mfethu masiphuma su2 nalomjito wesi2 masethiwa donsi imoto seyidunisisa ngaphandle. Uma ivula umnyango angazi ngithi ngisalele ngemuva. Ngoba ngitshela ukuthi khona idlozi mina engangihamba nalo baba. Mangithi ngisalela ngemuva umjito wami lo ophambili mayithi uvula umnyango. Ahlangane nomagogo. Umagogo wakhona uphethe angazi ufamily nebhamba mhlawumbe kodwa kuphi nangamagama uyakhona ukuzibona. Khona lesibhama esinembhobho basibiza ipump gun esinembhobho o2. Ngisibona. Esinembhobho o2. Mayivula umnyango wahlangana nalo mbhobho o2 lo mfuthu ngiyibona ngisemva kwakhe mina. Ngeside lehlombe mangithi umkhombile lo magogo. Bavu ngavele ngavala amehlo yena mangithena wavela washaya lo magogo. Close range nge-double barrel. Welcome back to our podcast. This is episode number 5. Isingisi sithi a wise man learn from his mistakes, but a wiser man learn from other people's mistakes. So that is why we have this podcast where we bring different guests to our podcast to share their lives and their experiences. The purpose of that is to create awareness, is to teach others. As I said, with a wise man learn from his mistakes, but be a wiser person. Learn from other people's mistakes. Njoba ngisho kanjalo, please subscribe, join this podcast, help us to grow. We are approaching 8,000 subscribers. So subscribe on YouTube is for free. You just have to press that button and also like the video so that it can go as far as it's supposed to go. Yes, we have our guest, our previous guest. Guys, don't be confused. Our previous guest was a pastor. It's because of the topic. The topic was different. We're talking about the rapture. So here now we're talking about we're having a different topic altogether. So guest yethu ayisumfundisi
Mr. S. Mr. S, welcome to our show. Welcome to our podcast. Sicela ubingelele mfethu abantu emakhaya, ama subscribers wethu mfethu, and introduce yourself ukuthi wena ubani. Uzokhuluma ngani namhlanje? Okay, sanibonani balalele emakhaya. Lo khulumayo usihle wakwakunene. Into ephuma le KZN Lady Smith abathi kusemnambithi. Komuntu ufela ubala abanye abalaziyo ke mastikitela ke igama nensizwa la sibuya khona ngakithi. Okay. So igama obizwa ngalo igama lakho lelo liphi igama mhlambe ungawa introduce wonke mhlambe na igama obizwa ngalo manje ngoba you understand that leli lasikhaya lokuzalwa leli. Njengoba sengisho kumfowethu ukuthi hey abanye bayasho bangibiza ngoJack of all trade ngoba manje nginamagama mfowethu. Ya kodwa igama engaziwa ngalo kakhulu bangazi ngegama lika Dola abaningi bangaze ngegama lika Dola uma ngifika ngapha ngisuka khona emakhaya ngafikela ngapha eGoli. So wafika nini mhlawumbe ukhulela ngapha mhlawumbe umuntu ofike nje manje sizofuna umsebenzi njengoba siyazi abantu basuke emakhaya mhlawumbe after o matric sebezofuna amatoho eGoli. So ukhulela ngapha or mhlawumbe ufike nje nawe nje kuleso simo leso mhlawumbe. Ukukhula kwami wena mfowethu ngeke ngisho ukuthi ngikhulele ekhaya ngithi ngikhulele eGoli. Uma ngizoyichaza nje ukuthi ngikubekele kanjani. Umndeni wakithi omalume bekwabantu abaseGoli isikhathi esiningi. So behlala emakhaya. Bekwenzeka nje ukuthi kule hlala ngoba ekhaya bekunezimoto sikhona ukukhuphuka nje siyeGoli kungenza kangalutho ungavalanga nezikole. So kodwa ngokufunda i-primary engifundele ekhaya and then ngakhuphuka sengizofunda secondary school ngapha eGoli. So singatsho nje uhlakaniphele ngapha kahle. Uhlakaniphele ngapha singakubeka kanjalo mfowethu. Manje le gama lelaka Dola Mr. S Mr. Msihlisi ungakwazi mhlawumbe usichazele ngalo ngoba into esizokhuluma ngayo namhlanje as I said the name of the podcast is Open Up. So uzokhipha okungaphakathi. So nawe khama usibukele wazi ukuthi i-podcast le sizokhipha okungaphakathi noma ngabe maybe you have a testimony or you have experienced something that you went through that you want to share with us. You can always join us. Ngaphazamisa Mr. Esasiqhubeke. Le gama lika Dola mfowethu linesisindo esikhulu futhi. Uyazi ke ngokukhula wena mfowethu sayifika masifika emadolobheni si-adapt impilo. Sithatheke ngisho ukuthi nami le gama lika Dola igama elingahambi ngoline omuhle masulilandelela ukuthi libuyapi. Phecelezi nje igama engilithole ngisakhula mfowethu le ndaba zokugangsterism indaba zokuqala nje ukuphuma endleleni. Ngokuthi ngangumuntu owayenenhliziyo enhle ngangikhona ukuthi noma ngihamba indlela zami bafo ezimbi ezeceleni kodwa ngangimazi umuntu. Ngangikwazi ukuthi lokho okuncane ngilakho ngikhona ukukushare ngomuntu. Ngangakhona ukuthi noma ngino 5 rand ukugcina umuntu angicela u5 rand ngimnike. So abantu bebecabanga ukuthi hayi unemali lo mjidi. Ila kwaqala khona igama lika Dola. Wena wawunayo imali ngaleso sikhathi uma ukhona ukwenza izinto ezinhle kanje ebantwini wawuyithatha le mali ngoba kuzwala ngathi kwakudala. Ngoba so wawusemncane ngokomthetho so imali ayiqhamuka. Ngangisemncane mfowethu kodwa ngangiphiwe umqondo ukuthi mhlawumbe ngisho ngithini umqondo wami awupheke umzimba wami. Ngoba ngeke ngachaza ekuqaleni mangichaza indaba ukuthi kunendlela engangihamba. Leli gama ukuthi lika Dola ukuthi livela kiphi indlela. As open up mfethu, as open up mfethu. Awungene kuzo lezo ndlela lezo. Sazi ukuthi uzube umuntu ongathi ubonakala ngathi unemali. Usebenza kanjani? Angithi into zakudala. It's not like proud that we are opening up. Into zakudala. Ukusho ukuthi kufika kwami la eGoli ngingaganga mfowethu. Ngabe iRob. Ngajoina igangsterism. And then igangsterism yethu bebizwa ngama outlaws. Be specializer ni hijack, specializer ngama house arrest. Izinto or business robbery. Into nje ne robbery phakathi. Into besisebenza ngayo. Indlela besikhona ukwenza ngayo imali. Sithi mase senzile ke leyo mali sibuyele back ema township. Siyozama ukushare nalabo. Ilana legama ke laqhamuka khona le Dola. Bejabula abantu lokushini manibuye rounding. Ibizwa ngerounding yazi. Bebizwa ngeround bejabula abantu bafo.
kungathi mhlambe imali yakhona imali ebukuyosetshenzwa ngendlela eright kanti abanye abazi ukuthi imali engcolile kakhulu. Bakhona bebazi kodwa ukuthi hayi nisebenza kanjani. Bakhona bebazi ukuthi sisebenza kanjani. Bakhona impela abaningi ngoba even mhlambe nemndeni yethu beyazi ba. Beyazi ukuthi sisebenza kanjani. So 3 bafu. Yeah. We hijack. We hijack siphethe driver. Siphethe spotter. Yeah. Siphethe lo OS3 ozokhona ukuthi attende. Asithi ku hijack for example. Ku hijack yazi umuntu uyakhonjwa bayalaliswa bayaseshwa. Into efana nalezo. So ma udriver unaso isikhathi lonto. So mina bengikhomba bafu. Bengiyimi umuntu in charge of voicing to look around the danger into efana nalezo. But sometimes futhi ngoba ngeke ngakutshela ngathi bengu jack of all trade. Awukho umsebenzi bengawenza ku crime. Bengikhomba driver ngiphinde ngibe ispotter futhi. Kodwa ipi lo wena obowazi ngawo namajita mabekudinga bethi mfethu sispana bazi ukuthi sikufunela ukuthi oba wena udlala irole kanje wena uyidlalisisa. Isibindi benginaso bafo. I-fast forward nje ngathi frontline soldier. I-striker. Uma kuthiwa bekwaziwa ukuthi masifuneka i-striker hayi cha. Masiphethe $1 siphethe i-striker. Ayikho ingozi engenzeka noma kanjani o mistake ngoba bekahlala eqaphile lo mjito. Yeah, bengihlala ngibhekile bafo ngathi into mhlawumbe ngangiyifundele. Lokho ngikubona sengikhulileke manje nami sengicabanga indlela la ngibuya khona ukuthi ngangikwenziswa yini konke lokho ngangikwenza. Yeah. Awusixoxele bafo noma esisodwa nje story noma embili nje usasikhumbula nje. Engisasikhumbula bafo esinye story esihlekisa kabi. Esihlekisayo la ungahleki ngathi mangixoxela khona ngoba sagcina saphenduka njengephupho istory sakhona ekugcineni. Siyahamba namajita lana ukuthi besinokuthi masiyoshaya i-house arrest. Mhlawumbe soshaya ngolesihlanu. Sihamba ngolesithathu. So lokhu sibheke lesithathu lesine sibheke le ndawo silale sigangeni naleso sikhathi senze sure bangaka abantu abasendlini ama security mangaki ama-alama angakanani ama-alama akhona. Okay uthi kwenzeka ngelilanga sahamba endleleni ubreak imoto mnyama nje imoto yakhona hayi mayibreak imoto yakhona kuvela umedem umedem omlungu uyasibuza ukuthi anifuni umsebenzi sithi hayi thina siyawufuna umsebenzi athi okay uzonibhadala ngenani la emotweni nasami. Yes ngane bafo sabe yena ingane nje maybe zifuna amatofo ubonela ingane nje umlungu Nkosi yami hayi asithatha umlungu sihambe indawo zakhona zingapha uma ungayazi kahle le ndawo nje engiphile kuthi from Alexandria le kule ko east maya ngale ko east bafo hayi umlungu afike ke sifike kwakhe asivulele kahle umlungu sihlale kahle ngitshela ukuthi mfethu sisahleli umlungu makavela sitshela ukuthi ucela ukuthi sizomsiza umsebenzi ungaphi egarage. Uma sifike egarage bafo uthi usikhomba ukuthi siyangena nje egarage masingena kuno carpet nje urolile khona. Umlungu athi nawo umsebenzi engifuna ningisize ngawo. What kind of job is that madam? Siyambuza ke thina. Hayi ukhomba oyi1 wethu tayi. Vula lo carpet ubona. Yazi bafo kwami igazi mangithi ngiyawuvula lo carpet kwavela ikhanda lendoda enembobo la imbobo ubona ukuthi lo muntu ubulewe ufaka inhlamvu straight so ngiyazibuza kanjani madam who is this uyangitshela indoda yakhe so uyasibala nje isitori sakhe so unemali yonke lo muntu uzosiphatara the way sifuna ngakhona ayisibhekane namagroto wami lana ukuthi uthini lo muntu hayi okay siba umuntu engathi yamthembisa ukumsiza lo muntu sicela amakudlava kumbula ukuthi bese ngolova bese sihlakaniphile sibona kancane sicela amakudlava siwafaka amakudlava siqubule lento manje asiqubulisa yona lo muntu sifake ebhuthini lemonto egarage yazi ama inside garage vele ayi ngihlanganisa u1 no1 bafo ngoba umqondo wami mina ohlala uyaluza nje kakhulu ngithi hayi siyaboshwa phela la what if somebody lo muntu siyoboshelwa and then sekuthiwa yithi sibulele lo mlungu ngidweba umuqa bafo ngike khona lapho ukuthi hayi sayishintsha lento manje irobot sijikela yena lo mlungu manje hayi kwenzeka kanjalo ke bafo sambopha umlungu sabuza safe kuphi
jewelry box into efana nazo izinto esasigijimisa jewelry box nesafe kakhulu ngoba sasazi ukuthi abelungu banama safe and then umama bakhona uyawathola nama jewelry box into efana nalezo sagcina ke siphumelele kanjalo ke zambopha umlungu sathatha zonke lezo zinto ezithathekayo saphuma sahamba. Awu mhlawumbe nina ninecala ningalazi mhlawumbe abantu mafama bacala nina nibula lelo kanti nafika ku crime scene basically lo mlungu wanifaka ku crime scene into enjalo bafu ngathi mangibheka lento ukuthi masingathi siyamthatha lo mfazi lona sihamba naye nalendoda somenzela lo msebenzi wakhe afuna ukusenza ngawo masingamisa endleleni ngoba futhi sasiyoboshwa lapha icala lethu lalikhulu laliyothethwa ama computer ngiyakutshela ngempela ngoba wayezovela umlungu akhala nje aphenduka abebuva athi hayi this is a kidnap, they killed my husband. Sasiyothini. Hayi qinisile kona futhi ngalezi yakhathi so ngabona iselingcono ukuthi simbhide on game ukuthi sinathi siphumelele ukubona into enjalo ke buso ngifuna example bafu yezinto ezinzile ezona noma kungesizwe into ezinhle mfethu engathi izinto nje ongakhuluma ngazo edlangalaleni hayi ngiyazi kona ukuthi vele umlanda ngithi into eseyadlula yiko sikwazi ukuthi sihlale phansi sixoxe ngayo abantu abaxoxi ngezinto abazenzayo ngaleso sikhathi leso so that is why I said also the purpose of this conversation or this podcast is to create awareness so that if you are thinking of maybe uyoropha abantu you must know ukuthi it's not right. So we're not saying ukuthi moba bekenza kanjena ku right. No. We're not. We're just trying to ukuthi see because I can tell you right now there are so many boys ekas abaje ukuthi mina mangathola isibhamu mina ngizoba right. Mina mangathola ini ngizoba right. So we are trying to speak to those people ukuthi no it doesn't work like that. Asiqhubeke Mr S. Siphe esinye bafuza ngoba mina ngiyathanda indaba kahle ngiyathanda le story. Ngiyakuzwa bafuthi before siyidedela indaba kunento engangathanda ukuthi ke sixwayiswe abalaleli nabantu ababhekele la ngaphandle baba akusona sonke esisigebengu esithandayo esivuka sicabanga ukuthi ngizovuka kusasa sengisigebengu ucabanga ukuthi ungavuka kusasa mhlambe sokuthatha umphefumulo womuntu baba kunezimo sometimes esisiphushayo singabantu esigcina ukuthi sithole lesimo leso usihle mfethu njengoba umbona nganginamaphupho ngizibona nami ukuthi ngelinanga ngifuna ukuzibona ngisebenzile izinto zami ngendlela eqondile kodwa manje kwenzeka ukuthi ngihlangabezane nesimo abaningi bafuna ukwazi abanye abaningi bafuna ukubabuza abantu ukuthi awungitshele ngiyakubona nje what led you to this mina mfethu mangakutshela yami indaba ukuthi yini eyangenza ukuthi ngebugebengeni ngempela boza nani yes open up bengifunda mfethu ngifunda secondary kwakuthiwa kuseminary la esikoleni ukuthi distance nje mangisuka la ngihlala khona ngize ngiyofika esikoleni ngithe mangifika la eGoli angifikanga kahle ngoba ngasuka emakhaya ngixabane nekhehle lingizalayo angisakwatile nje nami ukuthi lingixoshile ekhaya into enjalo kuyabona bafu ene ngapha ngizokhuliswa isingle parent uma wami uyasebenza usebenza emakhishini santini okay ngiphume one day ngiye esikoleni okusho ukuthi umama nobengishiya sengizogeza manje esikoleni ikolo yazi bengena ngo 7:30 so 2:07 nje kumele ngibe sengiready sengizophuma ngesikoleni ngoba vele akusendaweni indawo uhamba nje ngeenyawo ayaphuma uma bafahamba ayemsebenzini la ngiqeda khona ukugqoka bafo ngithi ngifuna ukwenza ibreakfast nje ngiphuma ngibona umnyango uyavuleka mangithi ngiyawubheka umnyango ukuthi uyavuleka uma ugcwele igazi bafo la futhi igazi makagcwele igazi ngithi ma yini awe phambi kwami uyangitshela ukuthi baqeda kumbamba inkunzi ubelwa nabafana lapha e16 eselbon kusho ukuthi umanje ngoba umuntu osebenza hotel mfowethu umuntu nabelungu abamkhonzile kunomlungu one gym la so bekumuntu obuye nje ayifocavoca so ngiyacabanga wasebenzisa lo advantage lawo mandla ukuthi ngababamba labafana bagcine bemhlabile ngommese amthathela amacici amthathela nebag and then kwakhoste ukuthi manje ngabe ngisaya esikoleni ngalelo langa sathatha uma bekunomalume ke Charity njengoba ngitshela behlala
Namalume abanye omalume bamba driver amatekisi. Hayi sathatha umazama useclinic eMasakane. Hayi bamtransfera bama Eden Valley waba right. Azange nje akhombisa into eningi okay walala bamxilonga waba right. Manje nami noma sengibuya ke bafika siyangidla lento ngoba phela ngingane emfana. And then ngoba ngitshela ukuthi ekhaya nginomalume abadrive amatekisi. Abanye noma bedrive amatekisi abanye bazoyi understand that. Itekisi nesibhamu kusondelene baba. Kakhulu. Umakhelwane itekisi nesibhamu. So umalume ayinaso isibhamu. Wakhoste ukuthi mina bafu. Ngiqale ngitshela isibhamu sikaMalume. Without ukuthi umalumazi. Uqala kwami ke ngiqala ngibheka abafana engangathi ngiyababona ukuthi nabo endaweni vele bawuhlupho singasizana ngalento le. Ngoba manje emiyami sekukuthini bafu sengizokuhlunga ukuthi lento abenze kumani nami ngingayenza. Sort of revenge, kind of revenge like. Ngayenza lento abenze kumani nami. Ukukwa wrong bafu kodwa phela kwakumngane nokukwata. Njalo. Hayi kwaqala kanjalo ke baba. Hayi saqala sithatha isibhamu sibawu 3. Sitaketha abani kakhulukazi kwakusukuganga sitaketha legenge ngama security le. Uyangithola? Awu silibambe security oqala baba. Masilibambe security oqala sithola isibhamu baba. Ngiyabona kuyasebenzeka. Senathuma. Sesinathuma nje ibhamu. Cha noma lesokamalume phela sisikalume senzani? Siyasiza masiphatha kusengenza sure. Sabuye. Indoda enomthetho malume. Ngenza sure ukuthi ngiyasibuyisela amabhuleti mayisebenzile yawa replace. Sesinesethu manje. From ukuthola kulesi ke ku security hayi. Kusuka lapho phambili bafo bese kuma. Ukuthi umuntu useyaphuma endleleni. And then lapho ke about 3. Uyaqala manje negenge khona lapho around. Naba ngathi kuyenza siyaqala iyayisondela. Qala ukukhuphuka sineke manje sesithi igroup igama ke sibiza ngama outlaw manje. Kwakuyigama lini ama outlaw? Sigcine sesibiza ngama outlaw manje. Ukuthi nje okungathi nje kunomthetho phakathi. Security, phoyisa silwa nakho nje. Mteteleli. Sikhohle uintroduce asigxolele kakhulu. Umteteleli. Ubavela sohleka nje. Yayibeka joveka udyade atlo phela lekho. Sasilwa nakho nje. Kodwa okwakungichaza wangasiphikela bafu kwabanye la sahlala khona. Especially mina ngangihlala partner sitrate landelana nengenhle. Ngendlela esasibehave ngayo ongeke ubone ukuthi siyaganga. Nanenhlonipho esasinayo for abantu abadala. Sasinayo inhlonipho and then sasingathanda ukubona abanye abantu behlukumezeka nje estradini. Besenza ngamandla wonke ukuthi ipeace siyayimaintaina thina la sihlala. Sibenza kanjalo. Into ethu beyenza ukuthi kube lula nokuthi basibone sesigijinyiswa amaphoyisa la. Until ke ngoba uyazi phela ayikho into ehamba ingaveli. Uzobona sesigijiswa amaphoyisa khona la sesiyaboshwa. Sikuyaqala manje sebeyaboshwa lapha ngoba sigange sibancane mina mfethu mangiqala ukungena ukuboshwa kwami. Ngiboshwe phela bengino 16 to 17. Angikhulumi ngokujika police station. Ngikhuluma ukuboshwa ukuthi ngicharge impela ngize ngiyofika eSun City. Uboshelwa liphi icala loliboshiwe kwase kuvele liphi ukwenza kanjani? Ngaboshwa le hijack mfethu. Qala kwami nje ukuboshwa. Ngaboshwa le hijack. Awusilandise Mr. S. Ngesibindi enganginaso ngagcina sengeha nale genge endala kunami baba. Obhuti laba abadala kuvele kuyigebe ngabanye. Okusho ukuthi mina ukuheha kwabo kimi bengina ammunition kakhulu. So ungena kwami bengena kimi ngeammunition. Bona baphethe umsebenzi ukuthi kuyosetshenzwa phi banezimoto mina ngizongena nje ngesibhamu ngebhamu ngibeka nje kanjalo nesibindi ebenginaso. Manje lesaka still legama la still collector lelo ngalibala intro laqhuma kanjani kodwa ke sazoqhubeka nale ngifuna nje ujampele legama lelo ngoba nokusho ukuthini ukuthi still collector uzoze obhuti abadala bekuthanda ngoba unebhamu. Uyazi mfethu lega still collector ilesindo naso ngoba ngeke ngakutshela mangiqala ukusho ukuthi sasitshontsha isibhamu sikaMalume. Sathola isibhamu se security. Zase zizela
ibhami kusho ukuthi okuyistili nje nganginoma ibuthe nje kwangathi nasemzimbeni ngicathi ngangahlangana mina nawe bafu uphethe isibhamu ngangizokunukela ukuthi lo uphethe isibhamu ngempela mangikhomba ngiyasithola and uyasithatha ngiyasithatha laqhamuka lapho lelo gama lelo Yeah. futhi wamdisarm umuntu ngesilungu bakubeka kanjalo bafu bathi disarm ngangisi-disarm isibhamu ya kunalokuthi even nala ngangihlala khona kwaze kuzenzakalela bafu umuntu mayibona umuntu ephethe isibhamu segijima uzongivuza nangu sibona umuntu ephethe isibhamu la woza understand lavela kanjalo ke le gama lika-Steve Collector bafu lavela kanjalo le gama lika-Steve Collector. So awungenandaba ukuthi umuntu ungakanani umuntu onjani umuntu usecurity usemsebenzini wemsebenzini awuvele nje mase ingane seyishilo nje uyabona bafu lento eyenzeka kuma yangishintsha ngaligwinya uvalo bengasenalo uvalo into nje kuthiwa uvalo bengasenalo bengifana nalezi zinja zamanje abayibiza ama-pitbull bafu oyibona noma sehluleka kodwa ilokhu iphokophela iyaphambili so obhuti abadala ke bebakuthanda ngoba namathuluzi okusebenza ya bengikukhathe lapha siqhubeke obhuti abadala kusho ukuthi bangene kanjalo bese benemisebenzi le yama-house arrest nama-hijack bese yini is either bayaboleka and nami ngiyasifuna le studio ngeke ngibanike nje kuphela ngifuna ukuya nami ngiyosiparticipate kwi-film kusho ukuthi kule hijack bangilande labo bhuti babili but hayi kufuneka i-microbus ikharavi isangena 2.6 hayi iyafuneka ayobanjwe le 2.6 leyo yona was shoda ngento so hayi sihambe nalabafuthi lapha singene vele sababu first street second street angithi siyabheka manje sibheka le moto esiyifunayo yazi bafo inhlanhla nebhadi uma kufikile sheshe kufike nje fika kokubili ngesikhathi fika kokubili kanye ayi basithi second street kusho ukuthi ibhunu lomadala lizongena ejardini but lama-jardi wabo anama-outside gate akavele angene nje kumele ehle emotweni ayovula ayi maside isembona ufanda kumereve nami ibrika sibali uyazi vele isikhothi sifike nje sibrika phambi kwayo imoto siyehla siyamkhomba siyamsesha siyamtshela vula ngena endlini kwakhe ngithi uvula vele ukwakhe siyamtshela ngena ngaphakathi don't look back umlungu uyamthusa ngazo zonke indlela kumele athuke umlungu ashintsha abebovu ahluleke nokudescribe mase befikile ukuthi what happened ngani I don't see maybe it was a monkey or it was something ngoba usuke sawufikile nje nombheka nje abone na ukuthi hayi kalfawo ya lo muntu uyayifuna lento ayasinike umadala isikhe singene emontweni esireverse u10 chike kanjalo nami ngicine ngiyabona manje ama-hijack la kuyasebenzela kodwa manje uyazi alikho ilanga lingafiki yenda inelisane imali hayi nelisane manje nathi kuyasichatha lokhu singena ngey'moto zabelunge lokushini so bewusachaza ukuthi ukuboshwa uma uboshwa oqala ngithi waso-scheme obhuti abadala buya lapho kahle kahle ngokwendaba angithi-ke ngokubona ukuthi ku-hijack manje kuyasebenzela and then angisekho omningi manje kuma-outlaws ama-outlaws sokabantu engibuya kubo ngizoshare nabo uyangi-understand into le kulobo bhuti abadala angelilanga maseyo-hijack abafo ayisiphuma nje vele o-6 ntambama siyahamba soyo-hijack kodwa manje mina nganginey'dlozi ikhona le nto kimi engitshelayo ngaphakathi ukuthi hayi what if kwenzeka ibhadi la namhlanje unokuzizwa mfethu nje ilanga manje zokushiya uyisigebengu leyo nto ijampa sawuboshiwe ukuthi hayi mani this was a sign masifika kwirobot lokuqala engishawa uvalo so-3 la udriver yithi esi-2 mina kumele ngiphume ngikhombe lo kumele aphume angene esteringini masifika kule ndawo sithi robot masithi robot sibone imoto esiyifunayo and silandela ngemuva and then kuba mnandi ke lapho uma kunokuthi imoto zo3 enifunayo phakathi nendawo
ibraketho eqala phambili ibraketho enye ngemuva kodwa manje kumele nibheke ukuthi ubani kodwa kwesinye isikhathi akukho lokho amakhelesi akhona sinini baba okusho ukuthi masiphuma kule moto yethu livalile robot lithi ready kumele siphume fast siyokhomba le hayi siphume sikhona simdonsa umedem ngimdonsele ngaphandle donswa yimi engikhombayo ngimdonsele ngaphandle mangimdonsele ngaphandle utraffic yangena kanti imoto le stress emva kwethu amaphoyisa ba eish yenza lento phambi kwabo unmarked car private car amaphoyisa bahamba bayi2 and area yabo bapatrola kuyo le abana mapanic button obanani ngoba ngendlela okwenzeka ngayo bafu kwangathi sibheke befele lapho ngathi masijiki khona lokuqala nje lesibili bafangazi leza moto zaqhamuka sesibraketho ku-robot nje esiyakulo sekuthiwa nje light down hayi mase befikile bayafika baba abadlali nasenkambi uyanyathelwa lapha usuyalala ngabe isikontrol ayisilaliswe lapha silaliswe phansi sesho bathola igani lana akukho nakude mabe bheka emuva nayi complaining qeda nje ukumbamba khona la eduzana qeda umamba la eduze yonke into ikhona saboshwa kanjalo baba so naphuma nakukwenzakalana saboshwa ke trial ngoba ngisho ukuthi idlozi sometimes nayo ibhadi saba nayo inhlanhla sayithatha imoto saba nalo ibhadi laboshwa saboshwa kodwa la gidi idlozi mfethu satrayela 1 year 6 months Westgate part 7 samba yona and then yazi into esasilindele bafu ngoba ngithi idlozi leli linokugida sometimes sasilindele iparade azange siwe parade ukuthi lomlungu ezazosikhomba lapha sesiboshile kulabo bangithathele imoto satrayela sazokhishwa kwathiwa ngelanga esasaye ngasasingazi ukuthi uphuma nathi sanje siyafika ecourt siyalazi icala lethi nemoto esiboshwe ngegani attempted hijack way idokete ebhalwe ngakhona kubhalwa hijack kubhalwe attempted hijack possession of unlicensed firearm ammunition yazi masifika lapha mfowethu kwathiwa idokete lilahlekile ngaphandle ukuthi kwakunephoyisa mhlawumbe sasikhipha ibribe or itshontsho kulo whatever kwathiwa nje kunedokete lilahlekile kodwa hamba ekhaya makanjalo saphumelela kanjalo manje nasenekhaya kwastopa yini mfethu lento lena akustopeki nganekhe akustopeki sasilokhu siqhubekile yahijack ngapha ama-house arrest yahijack ngapha ama-house arrest and isikhathi siyahamba neminyaka emile kumuntu ngoba khona ejele mfethu ebesingene ejele angifuni ukutshela manje ngoba nayo imali sometimes iyasebenza imali kwi-crime ba uma ungenamali kwi-crime uzogaxela unomphela ejele uhlala nje ugaxele ejele nomphela kodwa nemali iyasiza nokwazi abantu esibengitshela ukuthi bengiganga nobhuti abadala omakade bona abantu abazaziyo ama-channel yonke bekwazi ukuvela uma sekubhedile kwenzakalani la sekuzokwenzakalani la manje at least nami bengiyiphethe leyo lead ngoba nokuqala nje ukuboshwa ke-Sun City angazi lutho mina ngizwa zonke le tori abayikhulumayo nge-Sun City kodwa manje ithemba lami lokuthi boshwa nabantu vele abanye babuye kwenza iminyaka yiba basebeyokuvikela le phambili manje ngoba bekhona lento le dala ngiyazi lento engikhuluma ngayo benginokuyibona kaningi abantu kudala bebethi umuntu bekade boshiwe ebuye singathi useyisikhokho manje yabona sekashaya inamba nina nani kanjani wena wawukanjani masaqeda ukuya ejele wabuya usubona ngazathi ukukhulile ukuthi you can go some more or wabuya khona ejele umehlukela wenza mhlawumbe uyabona mfethu umuntu othi mayibuye ejele ngizokubeka nje kube iqiniso ukuthi nani balaleli nabanye abasacabangayo ukuthi mozo ejele kuya sewuclever akunaclever ejele baba mina ngaya ejele lento abanye abantu ababuye ejele sebezenza ikhokho ivele ikhona kimi uyivele uyisikhokho vele uzazi ukuthi isikhokho uyangithola baba awuyangithola ngaphakathi uma uzosuka uyigwala ngaphandle bafike bakwenza iqhawe ejele bese uyabuya uzozenza iqhawe ngaphandle siyakubheka thina
siyakubheka thina khona vele kunamthelele lokho bafuma abuye ejele lokushini yahlonipha abanye bakuhlonipha abanye bayakusaba abanye bakuthatha vele ukuthi uke waboshwa lo muntu kuba nayo nje lo nto lokuthi Dangerous. ungamdelela umuntu so uke waboshwa umuntu onjalo esiwazi ke ijele balibiza nge-correctional service elinye lalungisa elinye liyabhidlisa munye ungena umfundisi ephuma umbulalo omunye ungena umbulalo ephuma umfundisi lento kuwena baba nanendaba ukuthi mawuzofika ejele into ebulala igenge kakhulu umthetho ukushaya imithetho baba iyabambezela ejele lento yomthetho yini umthetho osichazele mfethu umthetho like ama-26 nama-28 kusho ukuthi imikhakha ehlukene ama-26 asebenza ngegazi ama-28 asebenza ngegazi ama-26 asebenza ngokushasha abantu ngemali nje zabantu kube nama-big 5 abasekishini iy'mpimpi zamaphoyisa kube ama-RAV4 abantu ababalekayo abahlala ejele babaleka mazuthi escapile uphuma iveni labo Thabo Bhesa abahlali-ke lapho Thabo Bhesa ama-RAV4 ke bahlala ejele labo bantu zidla phansi yeah so wena ngoba usho ukuthi elokishini nokuba nalokuthi mawubuya back from ejele wena babekuthatha kanjani wawusatshwa ngoba ejele or kwakunormal nje how was your life after uboshiwe uqeda ukubuya ejele like ngalezi yakha ngoba usho nje nawe ukuthi vele babekuhlonipha emphakathini Yeah. wena kuwe kwakukanjani ungasho ukuthi babe sengisaba basebengisaba basebengihlonipha or ngibonanga mehluko nje kwakudaweni ababe around mina abanye abantu ngeke ubazi bonke bafa ngoba sithandwa phela sonke asisona imali kodwa laba engangicabanga ukuthi ngangiphila nabo babazi ukuthi umsihlezi angeke ashintshe ijet usazoba lento ayiyo noma abanye bangayitshela ukuthi singaba mhlambe i-hardcore criminal kodwa manje abanye bebazi vele ukuthi I am that so manje I don't think ukuthi kwaba nomehluko nje omkhulu so abantu nje babefuna abanye ukwazi ukuthi hey kunjani kwenzakalani unabobani kwenzakaleni into efana nalezo ngoba bengichaza ukuthi bengumuntu wabantu mina bengiphila nabantu bengilo muntu othi noma eganga kodwa abantu be allowed ukuthi kusondele hlale nabo xoxe ngoba around cycle la ngikhona ngitshela ipeace even estradini bafo abantu ohlukumeza omunye umuntu let's why sometimes benginokuhlala ngiyibuza mnganami ukuthi kahle kahle ngisigebengu wanginenhliziyo enhle kanje ngibene ngisigebengu kahle kahle wawunenhliziyo enhle inkinga uyayikuhlupha isibindi awunesibindi awungayena umuntu onenhliziyo embi ukuthi njani yeah into onesibindi and njengoba uchazile kukhona ukwenzakala kahle kahle ekuqaleni isiposachaza isimo sikamama ukuthi kwenzakalani ngoba ke zenzeka into efana lezi akekho umuntu ozalwa isigebengu akekho umuntu ozalwa umfundisi yonke into itriggerwa something so njengoba echaza Mr S kunalento le it is a seed le yangena makafika yabona uma wakhe that day that's what started the whole thing so you city this podcast is for teaching and also creating awareness singaqhubeka Mr S kupho kunye mfethu and then ustophe kanjani because as you can notice ukuthi uhlelo wheelchair so kufike kanjani ukuthi ufike uhlale wheelchair bese ustopile or walimalele emsebenzini wakho njengoba besho bathi social fela emsebenzini wakho nakhona ungasilandisa nje kancane ukwenzakalana bese ngistopile mngani wami ngisho ngathi bese ngistopile bafu lapho uqala kwami kuba ne change iqala kwami kuba nezingane into yayiqala ukuletha ishintsho empilweni yami uma ngizoqala ngibe nezingane ngase nginayo lento ukuthi mangiphuma ngiyogana ngibheke emuva ngibona lezi zingane lezi ngizibuza ukuthi yazi ngelilanga ngiyohamba ngingabuyi uqala kwami kuba nezingane uqala kwami ukwehlisa ubugebengu nokuqala kwami ukuvuleka komqondo ukubona ukuthi lento ayikho right into yaqala ukungivula umqondo manje noma kwakungekho lula bafa azange kube lula azange ngifuna ukutshela manga ngoba bese kunokuthi ngiphume ngimshiye umuntu engihleli naye endlini ubazi before ukuthi mangihamba ngeround kodwa manje bese ngisaba nokumtshela bezokufihla manje yeah bese ngikufihla manje ukuthi hayi seyozwa ngayo ukuthi endoda ngisepolice station uzongibona owabone ngami singena songena nezinto eziright uyothetha kodwa ngizobe sengingenile hayi kwaya yehla lento baba ngazama ngathi ngifuna ukuyishintsha impilo yami bakhona mhlambe abanye
ama outlaw igroup yenu mhlambe abasala endleleni mhlambe bengicabanga ukuthi uzothi mhlambe bakhona abantu ukuthi hey ngasho kwashona umngani wami hey ngabothi ngiyalandela so kulo msebenzi kulo msebenzi naniwenza ukhona abasala endleleni mhlambe ngalezi akhathi nisawenza eish asalile amajita mfowethu amajita asalile aya abancane basalile amajita abanye basala samba nabo asixoxele noma esisodwa nje story la impela wena uthi ngayi mina ngaphunyuka ngoba usibani wasala alaleli kodwa ngoba siyafundisa lana futhi siyarepenta sizokhuluma sike saza oganga mfethu awuvalela iplaza uthi bese ushaya ihouse arrest iplazini lomlungu umlungu wakhona ngeinformation ngoba sidonsa strokuqala phela asiveli siye nje bele sazi kuhlala bani kugada bani way out way in uthi mase ushaya iplaza sibabambe abantu abakhona kahle eplazini singaki su4 masibabamba labantu baplazini asibabambe sibabophe senze yonke into ekumele siyenze kanti i-information yethu ayikho correct kusho ukuthi lo muzi lo le plaza mawuzongena kune main room lenkulu la kuhlala khona baba khona nomama wakhona nezingane kunomnyango wangemuva kunomnyango wangaphambili hayi sifike sibabambe sesibabambile sesibabophileke phansi manje yazi mfethu la sesizohamba khona nje kanti khona oyi1 ungazange abantu ugogo Magrisa wakhona mfowethu so4 lethule kumele iphume manje izodunisisa imoto ukuthi sikhona ukulayisha lokho esicintshana aselanga manje okay uyaza arrest bafa akusuka ukuthi uthatha imali kuphela uyathatha amakhatlari lezinto ezithathekayo jewelry lezi Lulu TV in yazi mfethu masiphuma su2 nalomjito wesi2 masithiwa donsa imoto seyidunisisa ngaphandle uma ivula umnyango angazi ngithi ngisalele ngemuva ngoba ngitshela ukuthi khona idlozi mina engangihamba nalo baba mangithi ngisalela ngemuva umjito wami lo ophambili mayithi uvula umnyango ahlangane nomagogo umagogo wakhona uphethe angazi ufamily ayinebhamba fo mhlawumbe kodwa nangamagama uyakhona ukuzibona khona lesibhama esinembhobho basibiza ipamgane esinembhobho u2 ngisibona esinembhobho u2 mayivula umnyango wahlangana nalo mbhobho u2 lo mfowethu ngibona ngisemva kwakhe mina ngeside lehlombe mangithi umkhombile lo magogo bafo ngavele ngavala amehlo yena mangithena wavela washaya lo magogo close range nge-double barrel wasala lapho mfowethu khona lapho manje wena wala nesalukazi wadla phansi azange ngilwe nesalukazi bafo ngalo kanjani no phela ngithi mhlambe nawe ukuthi uphethe sakhe isibhamu udule bheki or kodwa vele makusibhamu siyathusa loba kanja lomthethe uyabona usibonile futhi ses uyazi into engichazayo wena bafo ngesibhamu uyabona umuntu oziphatha isibhamu sazi isibhamu usaba kabi isibhamu uzokutshela nje into abantu abaningi abangayazi sengivela neveza nemfihlo yezigebengu because uyayazi yabulala leyato ayenzi mistake bafo ngakhohle ukuthi ngiziphethe isibhamu mangizwe umagogo ngibona ukuthi kwenzakalani hlahlale yazange siwe from kimi esandleni kodwa sabaleka lapha sesibaleka so3 sashiya konke sasikuphela ngenyawo ngoba wayidubula logogo and then mina ke futhi mina ngangitraumatize kakhulu ngoba laba bawu2 bebele ngaphakathi mina ngibonile bava ngoba even eshethini la into engangigqokile iskipi jacket asigqoka ama dry mac ke thina lama jacket la ashelelayo la amaseli wawungawabona amachaphazelo bafu ukuthi qada ukufumula manje mase nifika elokishini senishoda kuba isimo esikanjani nahamba no shore nizothola indaba kuzovela amaphoyisa kuba nje kuba kanjani dependa ngemndeni lapho ukuthi umndeni kamngani wakho
we understand kangakanani Bayazi nomsebenzi kulempilo. owenzayo. Abanye bebengayi understand ba kodwa kwaba ngokwenhlanhla lo kubo babazi ukuthi siphila empilweni sahamba kubo vele sabatshela ukuthi sekwenzeka lento so and then babazi ukuthi vele we stick together besibambisana kwangaqala siyakhona ukuthi umngane wethu noma ngenela ukuthi siphume nje for yena ukuthi sifuna ukumfihla kahle ngesizotha noma bengenalutho kubo kwakuyi code yeah i code leyo ukuthi noma kanjani kumele siphume ugazi kumele abe right. No ngiyayizwa. So bowusachaza bowusothe ukulimala kwakho mawulimala bowusophumile and then mabe angazi ubuthe bowusophumile. Kodwa umbuzo wami ukuthi mabe bowusophumile and then kwenzakalani? Uyazi mfethu kunabanye abantu abanikutshela ukuthi don't change elifeini mawumuntu. Abanye ba believe ukuthi you have to change mawumuntu. Omunye akutshela ukuthi yazi mawumthakathi nje wazala umthakathi lo umthakathi. Nginokuyiblame abafu. Ngiyiblame ngibuye ngayiblame sometime. Kuhambe kwahamba ngisaganga kuyelo line leyo. Ngathola omunye umjita. Mangithola lo mjita ukuthi kwawumuntu nje ukuthi bese kuyisigaba sokuthi nami ngishintshe impilo yami. Ngiyaqala ngifuna umsebenzi lapho. Kahle. Bese ngisebenza. Kanti kusho ukuthi ekukhuleni kwethu abanye abantu bavala inhliziyo baba. To be honest nje. Bavala inhliziyo. Umfowethu ngibuza umbuzo ukuthi ngilimele sengihamba nge-wheelchair ngilimele usaganga or bosoyekile na bese ngiyekile bafana total ngiyisebenzela kahle eToyota SA noma bengisebenza under agent night shift kodwa bese ngiyekile ngisebenza nje kahle ningane zami ngiyikhulisa kahle nje futhi kusho kwavuka amaqala akudala. Okay. Kwavuka amaqala akudala bafo kuzokube ilanga kune party 3 street away from la ngihlala khona. Yazi mfethu ngangayanga nakuleyo party uzobona nje ukuthi ilanga le party into masiqondile. Yeah. Ngivuka ngilele bafo ngizokutshela ngiyibeke nje straight no. Ngivuka ngilele ngithi ngifuna ugwayi akunagwayi. Ngithi hayi man ngoba estradini esilandela abavali badayisa ugwayi ebusuku. Ake ngihambe ngiyofuna ugwayi. Hayi ngiphume ngihambe ngiyofuna ugwayi. And manje into engizosobuhlungu. Ithuluzi lami likhona leso sikhathi. Kuba khona into ethi lishiye vele uyala. Uyothatha ugwayi eduze. Uzobuya mathi kusekhaya la. Futhi noma ngiphuma ngilandela na inja bese futhi izinja ke ekhaya. Ngihamba nje uma ngithi ngibona inja sela. Ngiyakupha ngiyafika esiphaza. Ngithenga ugwayi ngiyalayita. Mangiphakamisa amehlo ngibona abantu ibhesh. Awu ngithi ake ngiyobheka ukuthi kwenzakalani lapha. Uyabona? Hayi mangithi ngiyabheka ukuthi kwenzakalani lapha. Hayi umuntu kuhlu ehlombe. Ungishayisa ihlombe umuntu. Hayi mangithi ngiyabheka ukuthi umuntu ungishayisa ihlombe hawe lo mjita. Yazi lo mjita velani? Avela thini? Waye uzongishayisa wena. Vele wena dala kade ngikufuna. Yabona mayithi kade ngikufuna lo mjita. Athathe ngiyolanda isibhamu sami. Akasiphethe leso sikhathi mangishayisa ngehlombe. Athathe ngiyolanda isibhamu sami. Hawu mina ngisabuza kwenzakalani ngishayisa i4 manje. Ngishayisa kubafu ngoba uwongishayisayo. Hayi umjita isibhamu sakho nazange sitande. Wajika nje waflathela nami ngitshelani. Eish hayi ngalokho ngizoyibanga umsindo athi ngivele ngijikele ngidwelele emuva. Yazi mangitshela bro wami ukuthi azange ngifake emqondweni lento ukuthi lo mjita uthi uyolanda isibhamu. Yeah, userious. Wena like ukuthintana nje ukushayisana bosa sikabulawana sikabulawana manje. Ngoba amajita amaningi ababemazi babelokhu bembamba lapha hayi seningaze ngiqabanele into esomo saya yekela lento mina ngishiya umuntu bangathi bayambamba yabona. Ngiyaphuma ngeke. Uma ngijump strati esilandela esasekhaya. Ngizwa ngisibhamu siyashintsha ngemuva. Yazi bafo uma ngithi ngimbona ukuthi uyi ngangizofa lapha gazi lami ube ngangenaso lesibindi enginaso. Uyabona manje ngikhomba and then isibhamu ngiyasazi ngiyayizwa ukuthi ikhuphukile. Ifakile ilokhu njani inhlamvu kwebarrel.
kube khona into ethi angishaye ngesibhakela kuye qala enengisebenzela leyo nto baba ngoba kuba ngishanga ngesibhakela wayothola yonke allowance ukungishaya lo muntu mangishanga isibhakela ukuthi ngishanga isibhakela after isibhakela kanti usepressile bayepressile lo mjita lona uyabona ukuthi ngiyalefe qhamuka from the side thela ngibona from angathi uma ngithela shaya adubule ngoba somewhere angathi short ya ngiyabona yabonakala ngabona ibhaka kwamnyama manje uthi yena wayitshelana ushaya ikhanda straight kanti akashayanga ikhanda straight baba uma ngiyaphansi wangilandelisa ngenye la ehlombe iyona ke yangibeka la kuchele yangena la ehlombe yazosala ispine uthi ngiyaphansi angithi angiboni kwenzakalani mina ngiye phansi hayi man kube emnyama mehlo emva kwama-second ngiphaphama but into engwarisa uma ngiphaphama ngithi ngiyasukuma akusasukumeki hayi man ngithi ngiyasukuma akusasukumeki yini manje ngibamba inyawo angizwa lutho mangiphakamisa amehlo ngibheka inja bavu ngizokutshela ebengihamba nayo la iduze lenja lebengihamba nayo udubulile nayo rihleli nje udubulile ayifile na iparalyze nje nilele nobabili nalejo abala iparalyze na inja bafu hayi ngiphinde futhi ngiphakamisa ikhanda mangithi ngibona umuntu uyeza nhlahla leyo umuntu engimaziyo dona ukwenze njani manje laphansi lesibhamu esiqhumayo yini ngithi asishaya mina lesibhamu esiqhumayo athi right ngithi indoda kusasukumeka uphuthume ngena nakho ejardini ngoba sekuseduze abavuza ubatshele nakho sekwenzeka into eso ungena kwabo ejardini ke ngithola usizo bangiphuthumisa esibhedlela eklinik nakhona ngabe aware ukuthi ngilibele ngitshe ukuthi nje kusobuhlungu besibhamu lapha manje mangabe lo mjida lo beka i-security awucabanga ukuthi maybe mhlambe into eyenza ukuthi athi kudala kufuna ukuthi mhlambe wakwa disarma omunye wamakholego romu umngani wakhe and wena thothi wena ngithi awazi thothi bona babeloko vele bekulo ukuthi siyamazi lo muntu walapha baphela kuyenzeka lo ukuthi angithi wena kwakusese into obusy ngayo thothi mhlambe wakwamdisarma omunye umuntu bakubekisa like ngizama ukusho kanjalo oba ngihlukumeza umuntu bakubekisa ukuthi wena uthi usowuqedile sowuyekile kanti kusekhona lokuthi lo wangixoshisa emsebenzini wangidisarma isibhamu sokwamthetha isibhamu somsebenzi ngaxoshwa or especially amakwale especially makazi sizothina kudala vele kufuna kodwa njengoba uwazi bafa ezinye izinto maqeda kwenzeka ngithi asibe nama answers kodwa masiyenzekile indaba thanda wathola ama-answers ukuthi kahle kwenzakala ukuthi bafo lento ayivele iplaniwe and then iplaniwe na abantu vele ababe khona ejardini la ngihlala khona isho kanje yayiplaniwe lento iplaniwe no umuntu oyehlala khona ejardini bafo njengoba ngitshela ukuthi mina bengumuntu ohlala efaka nanamaphoyisa ejardini angithi yazi ukuthi ngihluphile ngiyakala ejardini bekudayisa insangu ugwayi lwesihlaza so bekunobaba vele obedayisa insangu kwako owayehlala khona lapha ejardini so lo baba ubekhala kubantu ngokuthi amaphoyisa ayafika angibophe and then asesha athola insangu yakhe ene bengasuma umuntu osebenza ngensangu encane esebenza ngamasaka bafu so manje kwenzeka ngelinye ilanga lo baba waganga kanti ngimbonile so mangimbonile lapha lo baba mase ngizwe indaba ngemuva ngihlanganisa nami 101 kumele uyiseshe phela noma umuntu kwenzakalani lo baba lo uye wahamba wahlangana nalabantu kwakumele ngishawe vele kuqala before mina kwashoda umuntu ozongishaya ngiyamthola uma sengizwe indaba lo baba wahamba ngoba uyakhumbula ngitshelile bafu ukuthi mina ngidutshuliwe ngawaphansi then mangawaphansi inyawo zami ngisayifile yini enye ngayibona eceleni mangithi ngiyabheka inje ila ngabona khona abazizulu kunalento kuthiwa inhlamvu yalunju before uyodubula umuntu uthatha amabullet lawo wasebenza ukuthi noma ngashaya isandla uba paralyzed lelo side yakwenza yiko nenja naye aba paralyzed yikho nenja yayisetshenziswe lento kahle kahle kwakuyinto ayiplaniwe
kahle kahle ngase ngiwuhlupho kuloba bejardini efuna indlela azongigudluza ngayo enqena kungiqonda straight Wayekusaba kahle kahle. I-relationship yakho naye yoba noba ngathi ngiyamazi lo baba sikhulumayo kodwa asikhulumi ngabantu amagama abantu And usashona naye. Shona futhi kudala. kwakubaba nje okahle kodwa manje indoda ongeke uyithembe le ngoba indoda elaliphenduka Ngimazi kahle lo ukhuluma ngaye. indoda elaliphenduka so kuze kugcina ehlangana nalo mjida ukuthi mina ngibabonile ukuthi babulale bani and then manje mina mangatholakala ukuthi ngiyazi ngibampimpe bazoboshwa and then kwangicela elikhulu impela le kanti angikho lapho mina mfethu ngakona Kwa wena unamacala akho. namacala ami nami and then umuntu wasejardini la ngithola yasuka lapho ke indaba mina ngizwe le ndaba vele senzekele yonke into sekuvela umuntu wayenabo isihlobo salapho ukuthi hayi man wawuba ngene umuntu so indaba yaba kanje kanje babekusaba kahle ukuthi indoda ukuthi kanje ngcono umane usuke ngoba khona ukuthi ayo sehluphe kakhulu ngona efana le indaba singayibeka kanjalo bafa ngoba lo mfulo owazi lo mfowabo mase ebeka indaba babe lokubemlandelela bemcela ukuthi lo muntu uceliwe close to 6 months bafa ecelwa nje ukuthi sicela wenza so kusho ukuthi ngiyacabanga naye bamthatha bawumqinisa somewhere somehow ukuthi akhona ukungiface so wena bafo sezidlulile kodwa le ndaba kodwa ngifuna ukubuyela kuyo so wena mawenza zonke lezi zinto wawuqinisiwe somehow somewhere yini or kwakuyisibindi nje sakho lesokuzichaza khona owawukwenza mhlambe maniyosebenza maniyoga ngoba abanye abantu abanye bathi ayisalalela ama podcast abanye bathi hayi mina beshaya ama bema something abanye hayi mina bengizwa abanye bafaka amabhande abanye bathi uthelo futhi waya kwenyanga yakhe ayibtsheleka yabona so wena kukhona ukusebenzisa mhlambe before yophuma ukuthi hayi maku kanjeni abafethu isibindi wawusatha kanjani ngangayi enyangeni mina baba kwakuyisibindi nje nginaso engakhula naso uma ngathi ngiyayilanda back mina ngikhulisa ugogo baba and then ugogo bekumuntu omelapho ndabuko so ugogo bengithi mangimncane mina baba benamagama anokungitshela wona isifu bekumuntu oyibonayo indlela engizoyihamba phambili ugogo mina bavubeke ungibiza ngegama lami beka ngibiza ngalathi wena uza la ngifuna ukwenza 1 2 3 ngoba ngiyazi mntanami la uyakhona phambili awufana laba abanye abafweni benginokufaka ingcweba mina baba ngicatshwe ngingazi ukuthi ezani into zani lezo lokho ngiunderstand ethe ngimdala sengibuza Uqinisiwe kahle ukuthi ugogo wayekubona ukuthi uzohamba ngokuyisigebengu endleleni but athi ngizama ukwenza into ezoba kuwe ngaphakathi so wena ungasebenzisa umuntu kodwa ucabanga ukuthi vele oqinile vele wawukade ufakile ugogo noma wena wawungazi noma ngangazi ba ngasho njalo ba ngoba ngangazi ba ngasho njalo ya no ngiyakuzwa so isifundo osifundile wena noma kungahlangene ukulimala kwakho exactly nowawukwenza masilalela kahle but wena lempilo le mawuyiyeka ngoba futhi wawuyiyeka ungakalimali yini wawukufundile lapho wenza ukuthi ubone ukuthi yazi decide ukuthi nje wakuyekiswa ukuthi basunezingane zakho khona wawukufundile or nje izathu kokuqala ukuyingane mhlawumbe kunye ngeza ukuthi ukufunda engifunda okuningi baba yabona masiphila singabantu kumele uhloniphe umhlaba mawumuntu umhloniphe umuntu yazi noma wafungaqhamuka iphara lomuntu sasawazi kusasa ukuthi likubekele and then awayazi indlela empumelelweni ukuthi so umuntu ngifundisa ukuhlonipha umuntu nje yangifundisa nokuthi sometimes izinto ungazijahi let alone ke le crime abasalalela abasacabanga icrime bafethu nokuphatha into engeke emthethweni nebhamu nani akusindlela leyo kulalela nje aspect of life siphileni silalela imithetho yempilo izinto eziningi ziyozifikela zinesigaba empilweni izinto ezizifikela ngazo ngoba into uzoyijaha uyithole and then masuyitholile futhi xa ngoba manje azange ugrunye ukuthi ube lapha kuleyo nto leyo awuyisebenzile ngisuke kuna 16 sengifuna ukuba nomfazi nezingane nomuzi kumele kube neziteji ezingikhrumayo ukuthi okay mfana kufanele usokeni uyadlala so yakhona manje ukuthi okay ngidlaliwe ngabadlali
sengifuna this. Uwazi ubuhlungu Yeah. ukulahla ubunhliziyo ngoba Yeah. ozoshada usemncane yo ulahlwa kayi-1 usibulala. Ngoba lento yobugebengu bafo ayikho into ebuhlungu njengokuhamba isibheka ngapha nangapha. And wazi ukuthi Nkosi yami Yeah. anytime isitha Ungenzeka noma yini. eh So akusimpilo leyo. Angi-advise omunye umuntu osacabanga i-crime ukuthi angase involve in a crime. yeah Ayipatari ba. Abanye babona abantu behamba ngeemoto benezimali. Nathi sasiyibona siyibiza ngodola sifuna ukuba nani. But mina mangakutshela yonke into engiyenzile for a crime ayikho neyi1 engakhomba mina namhlanje baba. Ngidile imali e-crime. Zonke izinto engiyikhombayo namhlanje ngikhomba ngihleli kuyo le moto yami engihamba ngayo. Nakubona ukuthi sometimes life in speed kills but understand izinto kumele uziyekele impilo ithathe indima yayo. yeah no seseduzana nokusivale seseduzana nokusivale mina ngiyayithanda lento sikhuluma ngayo manje because of mina ngiyafunda and ngiyayibona ukuthi into ungayithatha kalula ubone umuntu ehlela wheelchair mhlawumbe ucabange especially umuntu istory sakhe mawakasazi ungakazi ukuthi kwaqala kanjani. But today into engiyifundile mina kule conversation now I know ukuthi isiphi like yini le yasusa yonke lento yayithola Yeah. njengoba bengishilo ukuthi yonke into inaliqala khona nabafundisi. For example, I told you my previous guest was a pastor. The pastor naye ngakutshela ukuthi mina ngize ngibe umfundisi ngiqale kanjani yayibona. Kodwa ke into engichazayo ukuthi wena uqala kwakho ubugebengu awusesona isigebengu. Mina ngiyakwazi ukuthi bini yes. Mina ngihlakaniphe vele siwaphuma lapha yabo. But it's nice kumnandi ukuthi sifundisa abanye oclever banamhlanje nabafundi bona abaclever namhlanje. Bakubona ubunzima balena nokuthi into ebalekile empilweni akusi isiqalo singaba khona but the ending. And okunye that there's something that I also wanna highlight or touch. You know, when we were growing up, people they used to say, "No, if I only had someone to tell me what smoking is not right, if I only had someone to tell me what crime is not right, if I only had someone to tell me what I must not go out late at night, ngaba kukho kanje." But I can tell you now, we have platforms like this. Yeah. So you don't have to experience something ekhoneni lakho, you just have to learn from other people. That is why we have our guests, people who have been through a lot. That is why we have this platform that is open up, whereby you are also allowed to come and share your story, your background, your testimonies, by the way. Into a right was not about ukuhlukumezeka nokubi, but something engazi ukuthi omunye umuntu abone impilo nganye indlela. So okwamanje all I'm saying ukuthi akusafana kudala ukuthi uzothi ngangena entweni kanjena ngoba bengekho umuntu ozongitshela. We have platforms like this. Guidelines, exactly. Yeah. So please guys, as I'm saying this, if you have not subscribed to this channel, please subscribe because we have a long way to go. Sisazoba nama guest amaningi azoza usazofika futhi kaningi Mr. S because la isekhaya. This is where we siniqala ukubona khona. Yeah. So sazofika anytime, but we just want you guys to help us grow this platform, to subscribe so that we can go so this platform can grow as big as it's supposed to and reach. You know, the more we have numbers, the more abanye abantu bazobona from kwezinye indawo. So that's what we're asking from you guys, to subscribe and enjoy our platform and also the content. And please don't forget to like and share the video. Kukhona okuyimsesi mhlawumbe ufuna ukusho ukuvalisa mhlawumbe. Kulentsha nje ikhulayo bafowethu leya manje ake nihlonipheni impilo, nihlonipha abazali abangenabo abazali kodwa bakhona abantu abangabazali eceleni babo. Ngizama ukubahlonisa balabo bantu, labo bantu babalekile bafowethu. Njengami nje namhlanje yazi how I wish ukuthi uma usekhona ngibona ukuthi lento ayingitshela yona wazi wahamba emhlabeni ngazange ngishintshe ngibe lengane angifunayo, kodwa namhlanje sengishintshile. Ngawu proud ngami. So shintshane, lalelana, asilaleleni bafowethu. Sihloniphe impilo. Siyabonga. Siyabonga, ayisayivala kwamanje Mtidileni sizoyivala mfethu. We have our guy who live. I forgot to introduce him in the beginning, but he's here, he's helping us. He's the one that's operating the background, our camera and everything. So we just also wanna mention him because we are all together here as a team. Guys, up until next time, enjoy
the rest of the days. We're gonna drop another episode next week. Thank you. Bye. Siyabonga emakhaya.